Ungikhumbule, ungakhohlwa incekazi yakho. Unike incekukazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe, kungathinti impuco ekhanda lakhe. Verse 12. Kwathi esaqhubeka ukukhuleka phambi kwaJehova, uEli waqaphela umlomo wakhe. UHana wayekhuluma enhlizweni yakhe, kwabikizela izindebe zakhe zomlomo kuphela, kepha izwi lakhe lalingezwakali. Ngalokho u-Eli wacabanga ukuthi udakiwe. Haleluya. Verse 14. U-Eli wathi kuye, "Uyakudakwa kuze kube nini na? Susa iwayini lakhe kuwe." UHana waphendula wathi, "Hayi Nkosi, ngingowesifazane ohluphekileyo. Angiphuzanga iwayini naphuzo olunamandla, kepha bengithulula umphefumulo wami phambi kukaJehova." Verse 16. Ungasho ukuthi incekukazi yakho ingowesifazane omubi, ngokuba kungobuningi bosizi lwami nangokuncomoloza kwami ngikhulumile kuze kube manje. Wayesephendula u-Eli ethi, "Hamba ngokuthula, uNkulunkulu wakwa-Israyeli makakunike okucelileyo kuye." Amen. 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 Verse 18 uthi, "And she said, 'Let your maid servant find favor in your sight.'" So the woman went away and ate, and her face was no longer sad. Hallelujah. Amen. Sibuka nje la indaba kaHana okwaziwayo ukuthi unenkinga. Hallelujah. Angazenzisi leyo nkinga, but isibeletho sakhe sivaliwe. Hallelujah. Unento ayifuna futhi kwanake, bazalwane, ubengaqali ukukhuleka futhi ubejwayele ukukhuphuka njalo beyeshilo. Haleluya. Bewumntwana, bewumuntu okhethiwe kaNkulunkulu, njengoba indlu kaElkana uNkulunkulu bekuyenye yezindlu uNkulunkulu ayikhethile. Haleluya. Nawo esikubukayo la okuphendula umkhuleko kaHana, inhloso yalento ayifunayo, ukuthi useyifunelani. Haleluya. Elithi iBhayibheli, uma sifunda kahle lapha kuverse, lithi, "Your maid servant would you but will give your maid servant a male child, then I will give him to the Lord all the days of his life." Haleluya. Into eyenza umkhuleko kaHana uphenduleke njengamanje ukuthi uHana usekwazile ukuthi umkhuleko wakhe kube ukuthi lento ayifunayo akasayifuneli ukuphindisela kuPhenina. Haleluya. Akasayiphindisa, akasayifuneli ukubukwa abantu, kodwa useyifunela isidingo sasendlini kaNkulunkulu, ngoba kwakushoda inkosi ngaleso sikhathi. Haleluya. Uthi, "Ngiyamletha abe ngokukhonza wena, ngiyomletha endlini yakho iy'nsuku zonke zokuphila kwakhe." Haleluya. Iy'nsuku zonke zokuphila kwakhe. Now, into ephendula umkhuleko kaHana ingoba lokhu akufunayo usekufunela uNkulunkulu, usenza ivow phambi kukaNkulunkulu ukuthi ngizomletha lo mntwana abe okhonzayo noma abe ebesethempelini iy'nsuku zonke zokuphila kwakhe. Haleluya. So sikhuluma ngalento ukuthi uNkulunkulu kunezinto esiyifunayo nesiyidingayo kuye, kodwa sisayifunela ukuqoshela abantu, sisayifunela ukubonisa abantu, sisayifunela ukubonisa omakhelwane, sisayifunela ukuprovisa abangani. So he judges the intentions and the thoughts of our hearts. Hallelujah. So uyawabona ama-intentions wakho uNkulunkulu ukuthi azokudestroya, ngoba ukupha lento ezokuvusela ipride, izokwenza udelele. Esiphindayo into esesingaphakathi kuwe sokucompeta nabantu ukuthi ngifuna imoto ngoba lona unobani, ngifuna umsebenzi uzoba ngibone, kodwa nxa usenzela uNkulunkulu into uNkulunkulu asapromotion, asibafunela ukuthini? Ngiyofunela ukuthi nami ngibe nomuzi njengoba ngizi endaweni ethile, but akufunela udumo likaNkulunkulu. Haleluya. Sengathi singayibamba lento, bazalwane, yegama lakhe. Haleluya. Sengathi singayibamba into yokwenza ungenzeli wena, ungenzeli umfundisi, but wenzela igama lakhe. Haleluya. Uthi Haleluya, ngoba isidingo niyasibona. Haleluya, konke esikwenzayo, bazalwane, sikwenzela igama lakhe. Haleluya, kunezinto ey'ngaphendulwa ngenxa yokuthi sizenzela ama-motives ero. Kunemikhulelo wrong, bazalwane, engeke yaphenduleka. Kuney'fiso ezohlala kwezenhliziyo ngoba ngabe isizo ezenhliziyo kaNkulunkulu. Haleluya, haleluya.